How much does a guy have to make to date you? Like it does not matter as long as I can afford. Afford ngamalini? 10k nyana guys. Bani? A young 10k. Young 10k. When how much do you make? For a guy to date you, how much would you want him to make? Ish, guys, I'll have to say 25 and up. 25. Maybe even 30 and up. How much do you make? Guys, I'm still young. We still getting there. I was still getting to the bread. Yeah, you know I'm gonna be the breadwinner. How much does a guy have to make to be with you? 10 million. Why 10 million? How? So when I go on get billion, Yes, when how much do you make? it doesn't matter. For a guy to date you, how much would you? Le mentality yosisi kule video engivule ngayo iyingozi. So kule video sifisa ukuhighlighta ubungozi obuza nale mentality yamantombazane lawo esivule ngawo kwe video ukuthi wona ane standard sokuthi afuna amadoda enza imali ukuze athandane nawo. Abelibeka ke inani ukuthi mina ngifuna indoda enza imali engaka, mina ngifuna indoda enza imali engaka. Lento inobungozi kuwona amantombazane. Inobungozi kubantu besilisa abanye. Inobungozi nakwabanye abantu abasondelene nalabo bantu besilisa. Right? Kanjani na lamantombazane lawa kanje ane mentality kanje azo approachwa abantu besilisa abayinhlobo zu2. Khona umuntu wesilisa ozofika le ntombazane kanje enga afford ukuthi athandane nentombazane kanje efuna imali. Enga afford kodwa ngoba udotshwa umzimba, udotshwa inkanuko athandane naye ayifaka ogibeni. Uthola ukuthi le mali le ebekumele ngabe uyispenda kuyo ukuthi azakhe ukuze abe stable ngoba akekho stable. Useyiwaster kule ntombazane. Impilo yakhe isimile, akasayindawo. Uthola ukuthi even nasekhaya akasondli. Yabona kumngozi. Ngisho ingane zakhe ayizalayo akasazondli. Impilo yakhe imile futhi ayindawo. Ubungozi bonke lobo kubani? Kumuntu wesilisa. Uzama ukuthi akeep up nale ntombazane lini. Nama ones nezinto ezithandwa lo muntu wesifazane. Kuhamba isikhathi amana phele lo msebenzi. Awe bhu phansi. Athi mawabhu phansi intombazane ihambe iye kwabanye. Angithi ukhumbule phela inesidingo ifuna umuntu wesilisa owenza imali. Wena umuntu ungasayenza imali usu-useless. Usu-useless wena ngoba usayenza imali. Ikushiye phansi. Ithi misimshiya phansi bese ethatha ngolaka enze into engasile, mhlawumbe egcine ibulala intombazane noma agcine ibulala yena. Uyabona ubungozi? Sekuphuma idumbu ngalento le. Kokunye umuntu wesifazane kuzokwenzeka u-approach olunye uhlobo lomuntu wesilisa. Uthola ukuthi uzofika kuwena unazo zonke le imali oyifunayo. Kuphela nje ufuna ubumnandi, ufuna ipleasure. Akhona ama-tycoons iqumama nje impela ezinamakhosikazi azo ezira kodwa ezifuna ipleasure. Uzoza kuwena-ke for ipleasure ngoba wena osipresenta that way. Uzokutreat as i-object yokuyijabulisa. Uzongakuthathi inotice. Uzongakuthathi serious. Omunye agcine athi mesedelile ngawo agcine sekudlulisele ngisho nakubangani bakhe. Yini wena oyipresente ngendlela yokuthi uyi-object. Wena ongayihloniphanga kuqala. Bakhona abantu besesaba nemali abazokunika le mali efunayo. Omunye agcina sekutshela ukuthi wena ngakuthatha ungelutho wena. Ngakho uzongitshela ukuthi kunjani. Ngizokwenza into engiyithandayo. Uyabona kumngozi. So lento inobungozi ngeindlela eziningi. Lento yokuthi uthi umuntu wesifazane ongafuni ukuyimela. Ungafuni ukuzenzela izinto ngemali yakho. Ungafuni ukuba ne-independence yakho, wazi ukuthi wena uzodla imali yamadoda wena. Also, that is why kukhona i-gap between abantu besilisa nabantu besifazane. If you check most yabantu besilisa bawabadala kunabantu besifazane. Yindaba na ingoba i-value yomuntu wesifazane iba sezingeni eliphezulu mase semncane ngokweminyaka.
18 years, 19 years, 20, 21, i-value yakho isuke iphezulu umuntu wesifazane. Usuke emuhle, usuke emgahle, usuke enawo ama-features, yonke into i-right. Ngisho ukuthola ingane kulula. Bese yasuka-ke umuntu wesifazane othanda izinto. Afune labo 5,000 labo, nalabo 10,000. Ngeke abathole kontanga yakhe, ngoba ontanga yakhe abanye babhizi bakhe impilo zabo, abahlakaniphile emakhanda. Le value ayifunayo ngeke azayithole kontanga bakhe. Kuzomphoqa ukuthi akakhuphuke aye phezulu, aye ko 35 years, kobani. Ofela ayithole lapha i-value yakhe la ayifunayo. Yabo? Bese ejola nabantu abanjani abadala. Noma agcine sethandana nabantu abadala. Bese ukuthi labafana laba abalingana naye ngoba basuke bebhizi bakha i-value yabo. Bayothi befika ko 30 years, 35 years, bathi bambheka lo sisi lo akasekho. Akasenayo i-value. Sekumele ukuthi bashone phansi bayobheka ko 20 years, ko 19 years. That is why there's a gap kubantu besilisa nabantu besifazane. Kukancane ukuthi bathole belingana. Yabo, uthola ukuthi seyamphoqa ukuthi ashone phansi umuntu wesilisa ayofuna i-value, nayo ufuna i-value phela nayo ngithi. Wena yakhe i-value wayibhubhudla ohamba ufuna labo 5,000 nalabo 10,000 uhamba ushiya yonke indawo. Yabo, so now usefuna i-value ke nayo. So that's why there's a big age difference between abantu besilisa nabantu besifazane. If umuntu wesifazane muthi ufuna indoda enze 10,000, akube ukuthi nawe uyawenza 10,000. Muthi ufuna indoda enze $500,000, akube ukuthi nawe uyawenza $500,000. Indoda ekufaneleke leyo. Other than that, you cannot go around uthi ufuna amadoda enza izizumbulu zezimali kodwa wena wenza ilutho, awuzi na value futhi. Yabo, awuzi na value in terms of wisdom or anything. Uza nje uwena nje ngoba na ukuthi uza nomzimba kuphela. That is a bad mentality ekumele ukuthi sikhuze einganeni zamantombazane. Siyabonga.